lana ke nongathandi uyozathande. Abona ngempela la kusuke sekhanjwa ngempela ke la mfowethu ngisho ukuthi uyazizwa ukuthi awukho enkonzweni awuthanda umculo wokholo kodwa mase idlala kanjena insimbi uyithola nawe ikhanda selidlala kancane awulalele nje awulalele kube ngiyazenzela ngabe ungibona kahle ukuthi manje mase ngise stage ngisuke sengenzani mase sila hayi nongathandi ke la uzethande suke sayibuya ngempela ke lana mfowethu sithi uyinkosi yamakhosi isihloko sakho nithi uyinkosi yamakhosi usibuka kwaZulu njalo lona kuse uyena akakabe umunye umuntu ungaphambuki ngiyabonga.